Kunjalo. Ngoba kwenzeka akayikholwa umuntu into engenzeki kuwe. Ubokwazi lokhu, caphuna ndodana, yes. Ba. Uma ufika uthandwa abantu abawu-100, yes. Ba. Beyincoma into oyenzayo, wokwazi khona oyedwa ongeke ayincoma, hhayi ngoba engaboni ukuthi yinhle. Angazi noma uyangithola yini. Zwa kahle. Kodwa uma kungaba khona abantu abawu-100 abakuhliphizayo, oyedwa akubone ngathi ungcono, angeke laba abawu-100 bekubone ngathi wenza kahle. Wena ubojabula ukuthi kube nomuntu oyedwa oyibona into oyenzayo ukuthi yinhle. Angazi noma ngizwa yini. Zwa kahle. Ngizothi-ke amakhaya enikhula ngaphansi kwawo, londani lokho, ngiyezwa. Amen. Buka ekhaya ukuthi umthetho wasekhaya uthini, ulandele, ngoba uma ubekwa usuke uqoshiwe. Eminye yabekwa kwathathwa impahla, ngoba eminye iyaguqula, ngoba eminye yenziwani? Iyaguqula. Iyaguqula. Ukhumbule phela ukuthi iy'nkolo yiy'nkolo ey'hlukene. Mina engikwenza emzini yobaba, omkhulu bami abanye abakwazi, abazange bakwenze, kodwa ngalandela ukuthi ubaba wafike waqalisa kuphi. Angithi yabona? Amen. Ngase ngimcelela intethelelo uma khona amaphutha akwenza. Nami kukhona engikubukile ukuthi cha, lokhu kwakuwumkhuba. Kwakuyini? Umkhuba. Ngase ngicela ukuthi ayi, ngathi umkhuba lo, ngicela ukuthi hayi ukuthi ngiwushintshe, ngicela ukuyeka ungenzeki la emzini wobaba. Kukhona nami engafike ngakufaka okwami, sengizibona ukuthi senginjani. Usukhulile. Hayi ukuthi ngimdala, sengikhulile. Engangikubona ukuthi kungenza ukuthi omkhulu kwakubafaka enkingeni. Kwakubafaka phi? Enkingeni. Enkingeni. Kuningi ngakubala kuchithisakala. Ngafike ngakuvala okuningi engeke ngichazela, ngiyokuchaza in demand uma befisa ukukwazi. Niyakwazi ke nini? Ba. Engathi maniqala nikuyeka nonke, ikhala kanjani? Avuka. Yavuka ikhala kheke, ngoba naye ke imkhuba okwakuyini amasiko, naye ke imkhuba ababenze yaba yini? Amasiko. Amasiko, kanti akusiwo amasiko, yini? Imikhuba. Imikhuba. Qaphelani ukungashintsha amasiko ekhaya niwenze bemkhuba. Qaphelani ukungashintsha imikhuba niyenze be amasiko. Bukani indlela enihamba ngazo. Bukani ini? Indlela esihamba Indlela ngazo. enihamba ngazo. Ungantshela ngathi isango linjani? Lincinyana. Ncinyana. Alingenwa nani? Nemthwalo. Nemthwalo. Shiya phansi ini? Imthwalo. Shiya phansi ini? Imthwalo. Ilokho musa ukuhambe kubangani bakho bese ubuya ney'nkulumo zalapho obukhona, bese uzoyitshala kuphi? Ekugcikeni. Zishiye esangweni, uyithathe uma uphuma futhi, ngoba uma usuka le kukhulunywa indaba ngabantu, ye ubaba lapha nimbonile ubanjwe nomfazi, washo kanjani. Uma usuke usuzoxoxela mina la, sengingcole nawe, angifuni ukukwazi mina lo. Amen. Uyamazi umngani wami? Cha cha cha. Angaze ngibone. Nake nangizwa ntoni abakhona ningaka, ngithi ngiyaphuma ngisaya kwabani bani siyoxoxa. Angazi. Yini ndaba? Ingoba ngifuni ukungcolisa imizi yobani? Yomkhulu. Yobaba. Uma ngifisa ukuya lapha, ngithatha ifoni, umshumayeli wenkosi, uma ngifuna ukukhuluma nomshumayeli, baba umfundisi, uma kunokuthi ngiyaxoxa naye, mhlawumbe uyangifuna ngaphandle, uma kuphuthuma kubalulekile, nakhona ngeke kuqede u-30 minutes. Angifisi-ke nikhule niyithole niyohlala emzini yabantu ilanga lonke, thelela itiye, udle ukudla kwasemini, uze udle isapha khona, nixoxa ngani, nikhuluma ngani, niyogcina seninamacebo ukuthi ubani singamqeda kanjani ngoba uney'nkomeni ukudlula thina. Qaphela ukuphuma emzini abantu bese ubuya nokungcola uze kuphi? Egcekeni. Omama beni banabangani? Nakancane, angaze ngibone. Omama beni kukhona lapho ozithi hey, ngisahamba, aze abuye ntambama, ngoba ngifuna umuzi wobaba. Umkhuba-ke ngawu-introduce ekhaya, kwaba umthetho engushayayo ukuthi akekho umama kuleli khaya uzoba nani? Nomngani. Bajwayele ngokwenkonzo, phelele lapho. Emzini yobaba ayikho into. Fika umama wabantu ethi uvakashile, ngime esangweni, ngithini mina? Umama ngamsiza. Ngingamsiza ngani umama? Hayi, bengizobona nje bantu umama. Oh, ingabe nje ubuzobona umama nje ma wami kubalulekile yini? Hayi, sizoxoxa nje bantu, kudala ngamgcina. Hayi, ma wami akekho umama, ngoba mangamvumela uzoba njani? Uzova ikhaya. Longcola ikhaya, uzokwazi zonke iy'ndaba zendawo, noma sekuney'nkinga angene shiqi. Angizange ngimakhele umama wena indlu yakhe yey'ndaba. Ikhona. Uma kwenzeka kufika kabagcotshwa, ungena nabo lapha kuxoxa iy'ndaba zasesontweni, hhayi endlini enkulu. Nikhona nonke? Sikhona. Ngifuna nikhuleke, nibambe ini? Lo myalo. Lo myalo ukuthi maniganwa, laba bazonigana, ngisho emafonini badelete amafoni abangani, ube umngani wakhe, akhalele la ihlombe lakho, umphathe kahle, ungabi ixoki, uzokwakheka umuzi. Amen.